kangangokuthi umuntu wami beseqalile evelile ekhaya engilobolile. Hhayi wagcina sebonile-ke nayo ukuthi ayi ngeke. Lo muntu phela ugula njalo futhi asisakwazi ukulala ngoba lento isifika zonke iy'nsuku. Ifike ilale nami kabuhlungu ngize ngiquleke. Kwesinye isikhathi ngiquleke kusuke ebusuku kuze kuse. Kangangokuthi ingane yami yazi yathi uma ifika ngolunye usuku izongi-check-a ekamereni ngangilele ngingavuki kusho ukuthi ngase ngiqulekile ngendlela lento engenza ngayo. Nina bakashana kaMenzi yaphuza umlazanga ameva nina bendlonhle nophaphe ekhanda ehlana sezantsi ey'fundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sathobeka siyabingelela lena-ke iBlack Life TV igama lohlelwa-ke impande ezama-Afrika. Igama lami King Sicaka ngolapha kaluqa size njengegaxa zey'nkinga esikhuluma ngazo ey'thinta ukuthwala ney'nkinga abantu ababhekana nazo laphaya nalaphaya. Sasilutho-ke thina sizwa ngabo basiphoxela ukuthi kwaqalaphi kwenzakalani kwagcinaphi. Qhubeka-ke ulike subscribe ube yingxenye nje umndeni okhulu usuku nosuku comment sizwe uvo lwakho ukuthi lithini olungacwasehla ngala muntu olungadelela imondo kodwa liqonde ngqo odabeni esikhuluma ngalo. Sike lo dabeni sizwe ukuthi sihambele sebusuku sisiphatheleni namhlanje uzothini kuthini. Sabona mama. Yebo bhuti njani? Sikhona njani nini? Hayi ngikhona nami. Ubani lo sikhuluma naye? Ukhuluma noNokwethemba kaMseleko. Okay. Siqale siseqaleni ngoba mina ngikufica la nje sikhuluma la sazane awungithatha ungibeke qala kwendaba yakho uqala uze kufika la sekuyinkinga khona. Hey indaba yami isuka kude bhuti wami. Ekhaya imina omdala bese kuba khona abafowethu ababili abangilamayo. Sihlala nabo noma wami ubaba washona sisebancane. Hayi besingatholi into etheni ekhaya nje izindlu ziyabheda kuyacaca ukuthi ziyawa kubi. Kubonakale ukuthi njengomuntu omdala kufunakala ngiphume esikoleni ngikwazi ukuzama ukuze ngizobhekelela abafowethu laba abangilamayo. Oh yeah. Yebo hayi-ke ngahamba-ke ngafuna imisebenzi nakhona bengingayitholi nje kuzibhedlela. Ngaze ngabona ukuthi okungcono angihambe ngeGoli ngiyozama khona amatoho. Oh yeah. Hayi ngifikile-ke eGoli nakhona kwaba khona amatoho engiwatholayo nje okuklina endlini. Ngagruphana nabangani bami ngase ngisebenza nabo lapha umakhelwane. Hayi sixoxe nje mesithola isikhathi njengamaholidi siyahlala ndawonye sixoxe ukuthi kuhamba kanjani. Hayi ngiyabatshela ukuthi hayi mina into zami ziyabheda ngoba abafowethu ekhaya bangithuka bayangifonela ngoba phela mina imali engiyitholayo ngikwazi ukuthi ngikhokhe irent bese ngizibheka mina kuphela ingabusaba khona engiyithumelele ekhaya. Bathi ngoba bayabona ukuthi impilo iyangixaka leGoli angibuyele ekhaya ngoba ayikho into engiyenzayo mekuthi angithumeli imali kanti ngihambe ngithi ngizozama impilo engcono lana. Hayi abangani bami nabo sithathane sihambe iy'nyanga sizama ukuyogezwa sihambe iy'mpophoma. Yonke leyo nto ibingangisebenzeli mina khona kade kubachumela-ke kubenzeka abangani bami labo abantu abafani. Hayi kuthe sesihambe sahamba sathola omunye ubaba wale Uganda. Hayi wafika wakhuluma enye into lo baba. Uthini Ugandeni lo? Hayi uthi lo baba yena akanayo into ngoba sasithi thina sizogezwa ngoba kuthiwa udume kakhulu uyakugeza abantu abesitshela kanjalo bethi uyakugeza into zakho ziphumelele. Useshintsha indaba kubaba usethi yena uthathisa lento. Okay. Hayi ngibone nami ukuthi ngoba uyasho ukuthi yena into yakhe ayidingi ukuthi uze ukube khona umuntu uchitha igazi lomuntu. Hayi ngabona ukuthi ngeke ngizoyithatha lento. Ayikho into engizoyenza ukuze nami ekhaya ngibe umuntu ngoba manje sebengibona njengomuntu ongelutho. Athi kodwa-ke makuze ngithathe lento-ke kufunakala ngibe nebhizinisi engilivulayo. Hayi ngashiya phansi-ke lapha emsebenzini ngaqala ngadayisa utshwala. Ngaqala ngokudayisa nje ubhiya. Hayi ngawathola amakhastoma ngabe sengabuyela kuyena-ke lo baba ngamtshela ukuthi sengiqalile-ke ibhizinisi-ke. Hayi athi lo baba-ke manje into engizokunikeza yona iwumuntu wesilisa
izofika ilale nawe lento. Hayi-ke nami ngangabona into enzima lapho ngoba phela nami ngavika ukuthi ngisayintombi ngiyayazi lento. Hhayi ngavuma nami ngoba njengoba ngishilo ukuthi ngenxa yesimo sami beyingekho nami into ebengizoyenza. Hhayi ngavuma senza-ke izinto-ke ukuthi angigcabe ukuze lo muntu-ke ezofika kahle-ke kumina-ke angithole si-connect-ke naye lo muntu. Hhayi nangempela-ke ngihambe kuqale ngempela lichuma ibhizinisi lami. Wenzani la bhizinisi manje? Ngidayisa utshwala, ngagcina sengi-add ama-cider. Hhayi kwaya ngathenga indawo eyi-lifestyle iyaziwa nje kakhulu ngasekhaya. Hhayi lichuma ibhizinisi ngibone ngempela. Hhayi yaqala into emva kwey'nyanga ey'ntathu yafika. Okay. Hayi bhuti wami, heyi lento gijima mawala. Hayi hayi ngiyahleka nje ngoba kuhlekwa noma kufiwe. Hayi lento ifike ingilimaze kambi kangangokuthi umuntu wami asibe sisakwazi ukuthi sithokozelane naye mengabe sewucansini ngoba ngifike ngilimale nje ngeke ngize ngikwazi ukuya nawo ucansini kuze kuphele u3 weeks ngoba ngisuke ngilimele ngopha. Sizame naye sihambe odokotela sizama ukuyoza udokotela ukuthi ngabe yini ngoba nami angimtshelanga inkinga ukuthi yini. Hayi bafike bangatholi lutho odokotela kuhamba izilaphekele lento ngibe right. Kodwa-ke beku right ngalento biyifika njalo kanye emva kwey'nyanga ey'ntathu. Hayi qhubeka isikhathi-ke. Hayi kuthe la kushintsha khona aphenduka amatafula. Lento manje sifika njalo yaqala yafika angithi beyifika njalo after 3 months. Kwaya beseyifika njalo ngesonto. Njengoba bengisho ukuthi iyangilimaza ngalo 3 months nje ngisuke ngizwile. Manje mase ifika isonto nesonto ingilimaza kangangokuthi angisakwazi ngisho ukugqoka ipaint. Indlela esuke ngilimaze ngayo. Ngithe ngisabhekela ukuthi sifike isonto nesonto seyifika usuku nosuku-ke manje. Kangangokuthi umuntu wami beseqalile evelile ekhaya engilobolile. Hayi wagcina sebonile-ke naye ukuthi ayi ngeke. Lo muntu phela ugula njalo futhi asisakwazi ukulala ngoba lento isifika zonke izinsuku. Ifika ilale nami kabuhlungu ngize ngiquleke. Kwesinye isikhathi ngiquleke kuze kusuke ebusuku kuze kuse. Kangangokuthi ingane yami yazi yathi mayifika ngolunye usuku izongi-check ekamereni ngoba ngangilele ngingavuki shuthi ngase ngiqulekile ngendlela lento engenza ngayo. Mayifika ifike kugcwele igazi ibiza abantu ukuthi hayibo nangu uma akavuki ngiyamemeza akavuki sengizwa ngoba nayo seyingitshela. Hayibo bangithele ngamanzi ngize ngiphaphame nangempela igazi ligcwele umbhede. Bayabuza kwenzekeni yini ama-period lawa enzeka nje. Hayi ngiqamba amanga nami ngoba phela ngiyayazi into ukuthi yini angitshelanga muntu ukuthi ekhaya ngibhekene nani. Bona babona nje yonke into right ngoba ngize ngakha nasekhaya besihlala endlini eyiwayo kukubi ngakho ekhaya kwaba right yonke into. Hayi ngathi mina hayi ama-period nje nesilumo yisona esingenza kanjena besingiphethe ubusuku bonke ikona ngilala isikhathi eside kanje. Mebethi bafuna ukungisa kadokotela ayinginqabe ngoba vele odokotela besihamba nomyeni wami. Ungenzeki lutho. Ungenzeki lutho kuzongangisizi ngalutho ukuthi ngilongiye kubona-ke. Hayi-ke mese ngibhekene nale nkinga-ke le ngibhekene nayo njengamanje ukuthi lento isifika usuku nosuku. Ngithatha imithwalo ngiphinde khona eGoli ngoba ngadecide ukuthi ngibuye khona njengoba ngivule ibhizinisi lami ngala ngasekhaya. Ngiphinde ngiye kulo baba wase-Uganda. Mengithi ngiyafika la sebenzela khona sekuthiwa sewathutha angazi ukuthi wayaphi. Inkinga le. Njengamanje uphila phasi kwesimo sokuthi unento ekulalayo noma uzubuhlungu kunjalo uphila kabuhlungu kodwa ukwazi ukuxoxa namuntu ngalento. Angikwazi ukuxoxa nomunye umuntu ngayo. Ikhona eminye imizamo mhlambe osuke wayizama nje ngaphandle kwalo baba lothwa uthatha lento ukuthi bakusize. Ziningi izinyanga bhuti wami ngizihambile.
kukhona nje abanye ngeke ngikwazi ukubadalula Yes. abaziwayo nje ukuthi lo uyalapha kwangempela. Yeah. Hayi ngifike ngibuye lapho ngishiye imali ey'shisiwe. Ngisanda nje khona kade ngiye kuyena nge-weekend. Ngashiya u-10,000 wonke. Ethi uyongisusa isilwane. Oh yeah. Lento ukuthi ufike ugcatshwe bese ngilahla izinto lapha kuthiwa sizosala. Hayi emva kwalapho kwangathi ngisithintile. Sibuya mawala-ke manje asinqeni ukubuya kabili ngosuku. Kwabe ngathi nje ngiyazumeka ngazi futhi ngathi isona esenza lento ukuthi kube ngathi ngiyazumeka sivele sifike. Uyakhathala kuphela nje ngazi ukuthi ufile straight. Ngiyakhathala angazi njengoba ngithi kuze kuphela amandla ngize ngiquleke indlela engikhathala ngayo. Yo. Awungithatha ungibeke ekufikeni esinqumeni sokuthi ngiyothwala yini le yayicindezela mawala ekhaya ngoba ngiye ngikhulume nabantu omunye akutshela ukuthi hayi no mina nje ngangena nje ngoba ngibona abanye beyenza but abanye bayasho ukuthi incindezi o1 no2 no3 no4 no5 ekhaya yesu sushilo kwakunezindle ezimbili eziwayo nazo beside lokho yini eyicindezela kancane wazi wathi no after yonke into esiyenzekile ngiyavuma manje ngiyasithatha isithwalo ngiyasithatha noma kuthiwa sinjani. Into engicindezela ukubona kakhulu uma wami ehluphekile ngoba ubehamba enza ingadi emzini yabantu elimela abantu. Obhuti bami mekhona lawo matoho ababambile baphuza utshwala. Kucace nje ukuthi kwesinye isikhathi silala singadlile. Ngabona nami njengomuntu omdala ukuthi kufuna la ngisukume nami ngiyenze imizamo ngoba namatoho bengahambi kahle beyingekho into ebengiyithola emsebenzini. Bengithola into eyanele ukuthi ngirente ngidle kuphela. Wawufike kanjani khona umuve emakhaya uya la usuhlala khona wahamba wafika waqasha khona isihlobo mhlawumbe sakuletha lapha? Hayi ngahamba nje ngafike ngaqasha ngathatha isinqumo nje sokuthi ngiyahamba ngiyofuna impilo engcono. Ngahamba ngafike ngathola imiqasho ngaqasha khona. Babukele Black Life TV emakhaya ngazi ukuthi mhlawumbe manje libheka lolu daba yabona ke namhlanje ngehlisa umoya ngifuna ukuzwa kahle abantu nokuxoxa kwabo ukuthi bakhuluma bafike kuphakathi kokuthi izinto esizithatha inqumo zazo ezinye zazo sekunesizathu esithile ofuna sisilandele sisibheke even though kungekho nesisodwa isizathu singenza ngithi wenza kahle wayothwala kodwa kusuke kufanele ngilalele ngizwe ukuthi umuntu kwasuka sengenza nalabo akahlala bebuza ukuthi why kubuza ukuthi why ngibuza ukuthi baqonde ukuthi indaba nendaba inomsuka mawuthi wena uthwala indaba eqala phezulu like wahlangana neboyfriend yada silale nalala ingaze nje niyathandana ungangifaki lapho mina so ngibheka indaba from the la iqale khona izifike la ifike khona njengayo lesikhuluma ngayo namhlanje somzuleka udadewethu exoxa enaba yonke ukuthi kufike kanjani njengoba esethwele kanzima ngalendlela athole ngayo. Sisi uthe mofika la uyasho ukuthi njengamanje as we speak into ekuthiwa yidilozi nje into engasangena. Hayi Into engasasebenzi. Mawuyibheka wena esithweni sakho sangasese sisenormal njengesitho ongasibeka ukuthi somuntu ophilayo noma nawe somasibuka nje sekuyinto ongayiqondi. Asisekho right futhi sivulekile sinanephunga engingasaliqondi. Ngike ngisabe nje mengihleli nabantu kangangokuthi mengizohlangana nabantu ngike ngifaka iphedi. Ngithi okungcono ke ukuze ngibekezele leso sikhashana nalo lingilimaza kakhulu kodwa ngisuke ngizama ukuthi kungazi kugcine sekuphuma amanzi la ngisuke ngihleli khona ngoba indlela esivuleke ngayo hayi. But angazi ngiye ngiyisolo ukuthi ngangiyenzelani lento kodwa futhi bekuyisimo ebengibhekene naso nami. So ngoba umyeni wayekhona quite obviously usiyamazi umuntu esilisa ngaphandle kwaleso silwane njengamanje kuyakufiyela nemqondo yakho okukhumbula umyeni wakho nani niyaxoxa after zonke le gigaba noma kwagcina qashwe kanjalo kwaphela? Hayi kwagcina kuphele kanjalo bhuti wami ngoba nje wesho na ukuthi uzohlala kanjani nomuntu angalali naye isikhathi eside kanje wakwazi ukubekezela ngalesikhathi lento isafika kanjalo after 3 months ngoba bekuphola njengoba bengisho ukuthi bekufike kukuthathe mhlambe noma 3 weeks noma 2 weeks kuzipholela hayi emva kwalokho ke bese kwenzeka kanjalo sekufika manje namanje ngingasasithola isikhathi sokuphola ngicathi iyona yonke lento eyenza ukuthi isitho sami size sivuleke kangaka. Sis aselibambe la udaba lethu namhlanje ngethemba lokuthi mhlawumbe makwenzeka ukhona umuntu lapho ofuna ukusiza
uzosishayela sitshele ukuthi lona luphi usizo angeza nalo. Kodwa ake ngizwe ngawe, iluphi usizo ocabanga ukuthi njengamanje uyalidinga nje ngqo ofuna abantu bakulekelele kulona? Ngicela noma ubani, noma eyiphi inyanga, noma umthandazi akwazi ukuthi angisuse lento ngoba ngithwele kanzima, ngeke ngize ngisakwazi nokuyosebenza, amabhizinisi ami awasahambi kahle. Sekuba uqwaqwa, angisenzi imali etheni ngoba kufuna la ngirent la ngidayisela khona. Ngigcina sengisebenzela ukuthi ngikhokhele irent, of which sekuyinto efana nengasekho. Ngifisa nje umuntu ongangisusa lento ukuze ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiqale phansi, ngivuke ngiyithuntuthe, ngihambe ngiyofuna umsebenzi. Mfoka Mntakama, ithuntuthi impilo sengalunga, sinethemba elingafiyo lokuthi okwenza izolo kuyi-mistake namhlanje ungakucorrecta kube into right. Ngifisa kanjalo ngempela bhuti wami. Ngihleli ngaphansi kwesimo kunzima. Kulungile. Wabukela iBlack Life TV emakhaya, silibambe la udaba lethu namhlanje. Ngake ngizwe kuwe ukuthi mhlawumbe uPaul uthini, iluphi usizo ocabanga ukuthi liyadingeka, yiphi indlela esingaqhuba ngayo le nqondo ukuze ukwazi ukuthi usizakale nangudadewethu onenkinga la. Igama lami Kingsichaka ngokaluqa. Uyayibona njalo i-email address yethu Gijima Ezansi uma ufuna ukushare nathi okuthile, ukushare nathi siza ukuthi kuthini okwakho. Nisale kahle. It's the Black Life TV.